kuPetru wokuqala chapter 1 siqhubeka nokutadisha lencwadi namhlanje sikuverse 13 kuya ku25 1 Peter chapter 1 silokusiza nayo nje namhlanje sodadisha uverse 13 kuya ku25 ngicela ukuqala ngokufunda bese siyayi-introduce le ndaba. Verse 13, ngakho-ke hluzani iy'ngqondo zenu nime ngomumo niyithibe niwethembe ngokupheleleyo umusa enza kuwabelwa mhla kwembulwa uJesu Kristu. Njengabantwana abalalelayo ningahuhwa-ke yinkanuko zakuqala ngenxa yokungazi kwenu. Kepha njengalokhu onibizileyo engcwele yibani ngcwele nani kukho konke enikwenzayo. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Uma nimbiza ngokuthi Baba, yena owehlulela lowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe engakhethi, ngakho-ke hambani ngokwesaba ngesikhathi nisaphila. Nina niyazi ukuthi nahlengwa ey'ntweni ey'ngasho lutho zokhokho benu, hhayi ngezinto ey'phelayo njengesiliva noma igolide, kodwa nahlengwa ngegazi likaKristu elinqabileyo, kungathi elewundlu elingenacala nasici. Wakhethwa umhlaba ungakasekelwa, kodwa wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. Okungaye nikholwa kuNkulunkulu, yena owamvusa kwabafileyo wamnika inkazimulo, ukuze ukukholwa kwenu nethemba lenu kube kuNkulunkulu. Senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, ukuze uthando lwenu lobuzalwane lungabi nakuzenzisa. Nithandane ngokuphelele omunye nomunye kuqubuka enhlizweni emhlophe. Senizelwe kabusha nina, hhayi ngembewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu, ngokuba yonke inyama injengotshani, nobuhle bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali ivuthuke, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Lelo yizwi levangeli elashunyelwa kini. Amen. uPetru kade sebatshelile ngethemba elimangalisayo abanalo. Sakhuluma ngalo last week, ifa uNkulunkulu asibekele lona emazulwini, elingazukuphela, elingazukuncipha, intokozo yengunaphakade uNkulunkulu asibekele yona emazulwini. uPetru-ke ufuna okokuqala balethembe lelofa kwangempela, ufuna babambelele kulelo themba lelofa uNkulunkulu ababekele lona. Futhi esebatshele ngendaba yokuzalwa kwabo kabusha. Khumbula sakhuluma kakhulu ngokuzalwa kabusha, singabantwana bakaNkulunkulu manje uNkulunkulu uzele. uPetru kufuna bayiphathe njengabantu abazelwe kabusha, ufuna bayiphathe njengabantwana bakaNkulunkulu, leyo ndlela ukuyiphatha ngobungcwele. Uyazi-ke kodwa uPetru ukuthi indaba yokushintsha indlela okade uphila ngayo ekuqaleni bese uphila ngobungcwele ayikho lula. Yazi ukuthi kunzima ukushintsha ama-habits osukade wawajwayela uwaphila isikhathi eside bese uphila ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ngakho usinikeza ey'ningi izinto la zokusigqugquzela. Kunendlela afuna sicabange ngayo khona sokwazi ukuphila ngobungcwele. Uyasichazela ukuthi kubaluleke ngobani ukuphila ngobungcwele. Kunezinto asigqugquzela ngazo, aze asinikeze ngisho ama-examples la alento yobungcwele, uzama ukusiza ukuthi siyimisele ekuyenzeni indaba yobungcwele, singagive up ekuyizameni, siphumelele ekutheni sifinyelele kuyona indaba yobungcwele. Ukhumbuleke la ukuthi njengoba ebhala uPetru, ubhalela abantu abaseyinhluphekweni, baxakekile labazalwane, bakuma-persecutions are-serious. Okukunika umqondo wokuthi naseyinhluphekweni osukubhekene nazo, indaba yokuphila ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo ayisuspendwa ngoba nakho useyinhluphekweni.
Sometimes siyalingeka kanjalo sithi noNkulunkulu uyazi sibhekene nani. Ngakho sibone sengathi sinelungelo lokona lokuphungula ngenxa ukuthi sixakekile. USathane uyasikhohlisa kanjalo, kodwa ukhuluma nabantu abaxakekile more than ukuxakeka kwethu konke siba nakho thina, babehlupheka kwangempela, babefa ngisho ukufa ngenxa yokukholwa kwabo. uPetru ufuna ukubagqugquzela. Ngakho indlela engifuna siqhamukele ngayo lento ukucinga izinto ezingasigqugquzela ebungcweleni. Angisiphethe isando namhlanje sokuqongqotha ekhanda ngokwahluleka kwakho ebungcweleni, cha, asikho. Kodwa nginosimende nezitini engizozama ukuyibeka kuma foundation vele osunawo. Nginokudla engifuna ukuzokunikeza khona ezobuya amandla uma ukuthi besephele ebungcweleni. Noma ukuthi awakazi abe khona amandla. Nemjovo engiyiphethe la engizokujova ngayo ukuze lento yobungcwele yakheke empilweni yakho. Inhloso yami akusikhona ukuzonisola. Zikhona intshumayelo njalo futhi ibalekile naso, kodwa namhlanje inhloso yayo ukuzomotivate. Ngakho awulalelisise ucinge into ayithole kulento yobungcwele ukuthi just like ama personality ethu engafani, nezinto ezigqugquzelayo ayifani. Yabo nje khona abanama personality afuna uyikhombise igoal nakulesi yakhona bese uthi ungamoshi impilo yakho uhluleke ukufika lapha yana. Ipersonality yakhe lo muntu ayivuma ukwahluleka. Igijima njengegovu selubonile unogwaja, manje wayikhombisa nakula kubhekwe khona yonke into engafiki lapha ukwahluleka, leyo personality yagqugquzeleka, yagijima. Abanye abanjalo akanayo into emenza azabe competitive, ufuna ukubamba igoal, ufuna ukuzwa ukuthi man zinkulu izinto ozenzelwe wena ukuze uye phambili, ungabaphoqa abantu abakwenzele izinto ezinkulu kangaka. Lento yokungafuni ukuphoqa abantu, amanye ama personality ayaresponda kuyona. Nezinto zamuyichaza asifani njengabantu. uNkulunkulu sidale kanjalo. Ngakho uNkulunkulu uyazi ukuthi simotivate into engafani, ingakho esinikeza inqwaba yema motivation. Mphetha u6 ke la engicathi siyawabona kulama verse uPetru wabhalayo. Uwalalelisise wonke wa understand ngoba akhona azosiza wena. Nalendlela wena oyiyona mawuzizwa ungenawo amandla, uzizwa unqena, uzizwa ingekho into ekugqugquzelayo ukuthi uqhubekele phambili ebungcweleni, khona into la uNkulunkulu akubekele yona. Khona umjovo odila nalese sakhe isifo. Amen. Siwabukeni ke ngibone awu6. Eyokuqala umusa uNkulunkulu azosilethela wona ekubuyeni kukaJesu. Verse 13. Ngakho ke hluzani ingqondo zenu nime ngomumo. Niyithibe niwethembe ngokupheleleyo umusa enza kuwabelwa mhla uJesu Kristu embulwa, omhla kwembulwa uJesu Kristu. Izwakala njengomyalo oyimele lento, futhi kunjalo uPetru siyala ukuthi asethembe ngokuphelele umusa uNkulunkulu azosabela wona mhla uJesu embulwa. Uma uJesu ebuya manje ufihlekile usemazulwini, uzokwembulwa simbone ngamehlo uJesu eza. Mhla kwenzeka lokho kunomusa uNkulunkulu azosinika wona, uchaza lento akade sitshela ngayo yefa esilibekele emazulwini. Mhla uJesu ebuya bayovuswa abafile, sinikeze umzimba emisha thina siyobe sisaphila, singene ezulwini enkazimulweni entokozweni engasoze yaphela. Kunomusa uNkulunkulu azosinika wona uJesu mayibuye, bekade sitshelile ngawo ngaphezulu ewuchaze njengefa. Uthi ke la aswethembe ngokuphelele lowo musa. Asibuke leyo nto yokwenzeka uJesu mayibuya bese sibeka amathemba ethu kuyona. Eyinhluphekweni eyikhona asingathembi nje ukuthi kusazoba ngcono la emhlabeni, asethembe lo liyasuku lokubuya kukaJesu. Ekulweni kwethu nesono, uzwa isono engathi siyakuvithiza size sikukhathaze ukuze makuthiwa ngenxa yobude bendlela abanye basala. Kuleyo mpi
nokuxakeka kwakho, ungathembi nje ukuthi khona ubungcono busazoba khona emhlabeni. Kuyenzeka izinto ibe ngcono, kuyenzeka ingabi ngcono emhlabeni. Yethemba lo wamusa ozofika ekusweleni kwakho. Ungabi namali, ube into engelutho emhlabeni, ugqilazwe nabantu. Ungathembi ukuthi emhlabeni kusazoba ngcono. Kungenzeka futhi kungabi ngcono. Yethemba lo wamusa. Ngakho beka amehlo akho. uNkulunkulu ufuna into esenza sibe nethemba ngekusasa, kungabi into zasemhlabeni, kube yile wamusa azosinika wona uJesu mayibuye. Niyayizwa lento bazalwane? Yilowo myalo esiwunikwayo la kuverse 13. Kodwa mawuqhubeka uzobona ukuthi lo myalo umele nawo ukulekelela uverse 14 15 makukhulunywa ngobungcwele. And lento yokuba nethemba ngezulu nokubuya kaJesu iyamotivate ngempela umuntu ukuthi abe ngcwele manje. Ukhumbula iverse elithi bonke abanethemba elinjalo lokuthi mayibonakaliswa nabo bayofana naye bayayihlambulula. Ukuba nethemba ngezulu kuyakwenza uphile kangcono kuyimanje. Ma umuntu ohleze ebheke ezulwini unethemba lokufika ujabule khona, iyancipha i-temptation yokuzama ukufitha in nabantu basemhlabeni khona uzojabula manje, ngoba noma ufisa ukujabula manje it's not a big deal kuwena ngoba wethemba ukujabula ezulwini. Unethemba lokuceba emazulwini, kunengcebo oyibekelwe, kunefa uNkulunkulu akubekele lona, usazoba nayo yonke into oyifisayo ngokwengcebo emazulwini. Iyaphela i-temptation, iyancipha i-temptation yokufuna ukubhatalisa izimali zasemhlabeni uze wenze izinto eziyizono ukuze uthole imali yasemhlabeni. Liyancipha uthando lwemali mawethembe imali yasezulwini. Lento yokuba umuntu mawubuzwa ukuthi yini ekwenza wevuka ekseni izimo zibheda kangaka, wethembeni. Ungathi hayi kuzohamba kuhambe kulunge nakumina liyozeline nangakithi. Cha, ngenzeka lingane. uNkulunkulu akasithembisanga ukuthi lizona imvula zezimali nani kuthina, kodwa ophendula ngokuthi kweyakhe inhliziyo kusazoba mnandi emazulwini. Umuntu onjalo then uyaqala nempilo yakho automatically uyishapele amazulu. Kodwa umuntu othemba into zasemhlabeni nempilo yakhe iyakhomba ukuthi amathemba akha la. Imotivation le. Ufuna ukwazi ukukhula ebungcweleni, ufuna ukukhula ekunqobeni izona ezikwahlulayo, zijwayeze ukubheka ezulwini, izinto uNkulunkulu akubekele zona emazulwini, ubumnandi obulapha emazulwini, iona nokwaziswa nokuhlonishwa kusemazulwini, uwasusa amehlo entweni zasemhlabeni, uzobona nempilo yakho iphushekele kakhona. Uzobona ufuna ukushiya ukungcola kwasemhlabeni uzelulele kulokho kulunga obheke kukhona. Ubheka umqhele uJesu asithembise wona emazulwini, kwenza ukuthi ungabi nandaba kakhulu nokunconywa abantu emhlabeni. Noma abantu bangangigxeka, vele angibhekile ukuthi into zingihambele kahle la emhlabeni, ngibhekele wamvuzo uJesu angibekele wona. Ngakho leyo nto ingenza ngingabe umuntu ophilela ukuthokozisa abantu. Uphilela ukuthokozisa abantu ugcina usuyithola usezona ezinhlobonhlobo ngoba unqena ukuphoxa abantu. Niyayithola bangcwele? Motivation le, strategy lesi sokukhula ebungcweleni, iba umuntu owethembe umusa ozowunikezwa mhla uJesu embulwa, ungabe umuntu owebheke ukuba ngcono kwempilo yasemhlabeni. Uthi ke mayisiza ukuze ukwazi ukwenza lokho, hluza ingqondo yakho ume ngomumo. Kahle amagama osebenzisayo uthi bopha izinkalo zengqondo. Mayikhuluma ngaleyo nto ukhuluma ngokuprepare umqondo wakho ufake egiyeni lokuyenza lento le, ngoba ayenzeki automatically. Ngalezi ayikhathi babegqoka ama rope amade abesifazane namadoda, I rope ende eshala lapha emaqakaleni, mase kufanele kusetshenzwe yayikhuba. Makufanele kugijinywe wawungakwazi ukugijima, noma makuqhamuka impi wawungakazi ukulwa, ngakho babeyibamba la ngemumva bese bayidonsa bayifake la ebhandini. Bakhona amabhande babewagqoka la, bese I rope iphenduka kube ngathi ama shorts, engathi uBermuda. Imlenzi be ikhululeke ukuthi ukwazi ukugijima, usebenzisa lawo magama uphethe uthi yenze njalo engqondweni yakho. Sometimes bakhona amanikiniki la engqondweni.
amanikinike endleleni ocabanga ngayo. Qoqa yonke lento ngezwi likaNkulunkulu khona uzoba focused kulento yokwethemba umusa obekelwe nalento yokungcwele. Yeke ukucabanga noma kanjani njengabantu basezweni uthathwe yona yonke imoya yezimfundiso nezinkolelo nezingxoxo zasezweni. Qoqa amanikinike engqondo yakho uwabophe ngeqiniso lezwi likaNkulunkulu khona uzokwazi ukuba ready. Faka umqondo wakhe egiyeni wena owazi imoto ukuze isuke fanele uyikhiphe neutral uyifake egear number 1 bese iyasuka imoto. Uma uyifaka gear number 1 uyayilungiselela uaction. Niyezwa bangcwele. Abanye bethi asiphambili ngoba awuyifaka egiyeni eliyaphambili. Uchilile nje yonke into ichilled kuwena. Uchilled mawukhetha ukuthi ubukani ku-TV, uchilled mawukhetha ukuthi ulalelani ngokomculo, uchillile mawukhetha abangani ukuthi uzwana nobani, uchillile nje ngayo yonke into bese uyamangala ukuthi yini ngekho iprogress ebungcweleni. Ingoba ukho egiyeni, amanikiniki yonke indawo amanikiniki. Qoqa impilo yakho. Ngena kulento yokuthi uyimiseleke manje. Umuntu usebenza kanjalo umuntu. Amen. So number 1 lo. Number 2, verse 14. Lento yokuba umntwana kaNkulunkulu ayigqugquzele nayo ebungcweleni. Verse 14. Njengabantwana abalalelayo, ningahuhwa yinkanuko zakuqala ngenxa yokungazi kwenu. Kepha njengalokhu onibizileyo engcwele, yibani ngcwele nani kukho konke enikwenzayo. Kukuba kulotshiwe kuLeviticus 11, Leviticus 19 ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Njengabantwana abalalelayo, angithi uNkulunkulu besitshela ukuthi uzizele kabusha. Manje singabantwana bakaNkulunkulu. Umntwana ke uright maye umntwana olalelayo and lo mntwana unobaba ongcwele. Umntwana kufanele amlingise ubaba, enzise okwakhe ubaba. Mayingahambi ngendlela ikababa umntwana uyamphoqa uyise. Ngakho nina ibana abantwana abalalelayo ningaba mahlongandlebe ezingane amphoqayo ubaba wenu ongcwele. Kodwa ibani ngcwele njengobaba wenu engcwele, ningaba mahlongandlebe. Uyayithola motivation lapha. Akumnandi ukubukwa njengomuntu oyihlongandlebe. Sometimes ukukhuluma kanzima kwabazali bakho bethi kodwa yini lento oyenzayo ngoba thina usibonanga senza lento. Leyo nto kufanele ngabe iyakuthinta njengomntwana. Abazali bami bayaphoqeka manje emphakathini ngenxa yami. Omakhelwane bababuka kambi abazali bami ngenxa yezenzo zami. Nabantu nalowa auntie vele ongamfuni uma useyamhleka manje uma ngenxa yokwenza kwami. Lowa malume ohlezemelene nobaba usethola izinto zokugiya ngazo uyinikezwa yimina. Yimbi lento engiyenzayo angishintshe. Uyayizwa leyo nto? Abaningi abantu bayamotivateka ngokucabanga ukuthi izenzo zabo zireflecta kanjani kubazali babo. La sikhunjuzwa ukuthi uNkulunkulu uzele bathandekayo sabantwana bakhe. And ubaba ongcwele uNkulunkulu. Ingilosi emazulwini ziyamazi ubungcwele bakhe. Usathane namadimoni akhe bayamazi ubungcwele bakhe. Nabantu emhlabeni noma bengakwazi kahle bayazi kodwa ukuthi uNkulunkulu uyinto elungile nokuthi abantu abathi babantwana bakaNkulunkulu kumele ngabe balungile. Uyaphoqeka uNkulunkulu phambi kwendalo yonke uma wena uphila ngokungalungi. Awusiyi umntwana olalelayo ma ungaphili ngobungcwele ngoba lo baba okubizile wakuzala kabusha ungcwele. Ngakho nawe kufanele ngabe ufuze uyihlo. Amen. Ungabi ingane emphoqayo uNkulunkulu. uNkulunkulu akangabe ngathi uphelelwa amazwi phambi kaSathane ngenxa yakho. Fanele akwazi ukubhosta ngawe njengalendlela ayibhosta ngayo ngoJobe. Ukayibona ukuthi inceke yami uJobe. Awuthatha naye ukuthi umbiyele wena uJobe vele wonke umuntu bezokuthanda mawenze nje athi uNkulunkulu mzame. Azama uSathane azahluleke. uNkulunkulu uyakwazi ukuyigqaja njengomzali eveza ireport lengane. Efundela oanti nomalume uthi ingane yakhe enze nexoxa ngama-achievement engane. noNkulunkulu uyafuna ukubhosta ngawe. Fanele uNkulunkulu akwazi ukukhazimuliswa abantu. Bethi hey noma singamazi lo Jesu kodwa ikhona into ekhona
Uke wabona ukuthi ubani useshintshe kanjani? Bangathi abantu we. Siyabezwa nje befundisi kodwa siyiboni kahle lento. Uke wabona obani baphila kanjani? Amen. Asibe abantwana abalalelayo abamfuzayo ubaba. Uthi ke asingahuhwa inkanuko zakuqala esasikade sikuzona ngenxa yokungazi kwethu. Sasingakamazi uNkulunkulu ngakho kwakunama desires nezifiso ayesiqhubela ezonweni. Manje asingabe saqhutshwa ilezo inkanuko, ilezo izifiso ayishintshi inhliziyo zethu ngoba manje sesiyamazi uNkulunkulu. Usibizile ungcwele nathi ke asibe ngcwele njengalokhu naye engcwele. Amen bazalwane. Amen. Ayikumotivate indaba yokwenqena ukuphoqa uNkulunkulu. Ma uno boyfriend ongakholwa noma ekholwa ke olala naye uyayucabanga ukuthi konje uthini lo boyfriend ngoJesu. Ucabanga nenhlizweni yakhe. Ma unabantu ophuza nabo utshwala nidakwe nabo ukholwa wena uyayucabanga konje ukuthi bathini ngoJesu mabekubona wenze njalo. Akusona isando leso, ngizama ukuchaza imotivation. Ukuthi yabona fa igqugquzele lento ukuthi ufuna abantu bakhulume kahle ngobaba wakho. Right, number 3. Verse 17. Ukwesaba ukwahlulela kukaNkulunkulu okungenakwenzela. Uma nimbiza ngokuthi baba, yena owehlulela lo nalowo ngokwemsebenzi yakhe engakhethi. Ngakho ke hambani ngokwesaba ngesikhathi nisaphila. Manimbiza ngokuthi ubaba uNkulunkulu owehlulela wonke umuntu ngokwemsebenzi yakhe engakhethi umuntu. Hayi phela esabani. While nisaphila njengabantukazana emhlabeni like exiles. Yakhumbula sakhuluma ngokuthi siyihambi emhlabeni. Hamba ke isihambi asinoma ikuphi noma inini ngoba siyasaba ezweni esingalijwayele. Nawe hamba ngokwesaba emhlabeni ungabe umuntu nje odlwathuzayo sengathi ukini. Ngoba ukho kini la. Kuneyingozi yonke indawo la unyathela khona. Hamba ngokwesaba ekakhulukazi ngoba unobaba owehlulela lo nalowo ngokwemsebenzi yakhe engakhethi. Ucabanga ngisho ukuthini leyo nto? uNkulunkulu wehlulela wonke umuntu ngokungakhethi ngakho yesaba ekuphileni kwakho. Kusho ukuthi ungacabanga ukuthi ungakwazi ukucasha ngendaba yokuthi wena umbiza ngobaba uNkulunkulu bese uphila noma kanjani. Yesaba ngoba umuntu ophila ngokungalungi akusho lutho ukuthi uthini ngomlomo wakho. uNkulunkulu uyazazi izenzo zakho futhi uzokwahlulela ngazo izenzo zakho. Just like kufanele into baduduze enhlophekweni zabo ukuthi labantu ababacindezelayo uNkulunkulu usazobajaja ngoba uyayazi imisebenzi yabo uzobahlulela. Kodwa futhi kufanele besabe ngoba neyabi imisebenzi uNkulunkulu uyayazi. Ungaphilike ucabanga ukuthi uNkulunkulu uyadideka njengabantu umbiza ngobaba. Uyakwazi uNkulunkulu. Niyazobathanda. Yangisiza mina le ngoba mangisanda kusindiswa ngasindiswa ngazi ukuthi insindiso iyalahleka mawonile. Mangengona manje ngingakaphenduki ngashayiswa imoto mangiwela umgaqo ngesihogweni. Ngangazi lokho mina ngangisaba ngisho ukwela umgaqo makukhona isona engisenzile ngingakaphenduki. Ngafunda ukuthi sigciniwe ngamandla kaNkulunkulu njengoba sikhuluma ngakho last week. Insindisa kuyona into elahlekayo mase zelwe ngembewu engabuniyo. Ngaba nenkinga entsha ke manje. Inkinga entsha eyokuthi sengiyarelaxa ke ezonweni. Thatha kude ukuphenduka ngoba noma ngangishayisa imoto insindiso yami safe. La ngisiza leli verse leli. Ngoba ngase ngazi ukuthi mina ngingokhethiwe kaNkulunkulu, ngiyimfivilithi kaNkulunkulu, uNkulunkulu ngeke azangilahle esihogweni. Wathi uNkulunkulu never uhlulela ngokungakhethi even kulabo bambiza ngobaba. Ukuthi inkosi akusizi ngalutho uma ungayenzi intando kaNkulunkulu. Yesaba. Niyazobathanda. Angazi uma ubuwazi ukuthi khona amavesi asiyala ngokuthi asesabe. Maningi asiyala ukuthi asingesabi.
ungesabi ngoba mina nginawe. La kuthiwa yesaba la. Umzalwane umuntu onefiye, umuntu ovevezelayo umzalwane. Uyakwesaba ukwahlulela kaNkulunkulu umzalwane, uyayicwecwa ezintweni abanye bengena begeleleka kuzona ngoba bamazi uNkulunkulu omlilo oqothulayo, bamesaba uNkulunkulu. Umzalwane uyesaba ukuthi ngeke ngiyeke nami mangiphila njengamadimoni. Uyonginika isigwebo samadimoni. Amen. Ayisiqhuquzele ebungcweleni leyo bathandekayo. uNkulunkulu akahlekwa. Yalazi lo verse, wonke umuntu uyokuvuna lokho akutshalayo. Mawutshala enyameni, imisebenzi yenyama, uyovuna ukubhujiswa. Noma ungambiza ngobaba. Imotivation eh? Ithathu uyifake esinye seyikhali zokunqoba izilingo lezi. Zokuthi mayifika izilingo, thani we, ngiyasaba nje. Ma kwenzeka lento ingibamba ngivele ngithi ngiyayenza ivele ibe mnandi ngiyithande inkinatele ngingaphinde ngikwazi ukuphenduka ngize ngiphaphame esihogweni ngiyokwenza njani angifuni nokuqala. Wazi ngani ukuthi uzokwazi ukuphenduka mawungena esonweni? Asesabeni bathanda bese ubungcwele biyanda ezimpilweni zethu. Number 4. Ngoba wena wahlengwa ngegazi, ungafuni ukubuyela ezintweni owahlengwa kuzona. Verse 18. Nina niyazi ukuthi nahlengwa ezintweni ezingasho lutho zokhokho benu. Ake uyibambe nje lapha. Ngiye ngayisho masisakhuluma ngesidlo. Mayethi sahlengwa ezintweni ezingasho lutho zokhokho bethu, uchaza ukuthi indlela zokuphila zasemhlabeni esazamukela kubantu abangakholwa noma bezala ayifezi lutho okuhle. Awuzi ukungena ezulwini ngenxa yokuba umuntu ogcina amasiko akini. Into eyenza kufezeke okuhle empilweni yakho ilento yokuphila ngokwentando kaNkulunkulu. Kuhle ukuyishiya indlela zokhokho bethu. Kuhle ukuyishiya phansi indaba yokwethembela kubantu asebashona, sicele inhlanhla kubona, sibabonge makhono kuhamba kahle. Kuhle ukuyishiya phansi lento ayifezi lutho. Ngoba basizwa, abakwazi ukusiza futhi isenza singafuni ukuza kuNkulunkulu othi akayifuni lento bese siphelele esihogweni. Ayifezi lutho lento. Ngakho kuhle ukuhlengwa kuyona. Amen. Obatshela kanjalo mabethu wena uhamba nezinto zabelungu ushiya into zakini. Thani lezi zinto zakithi ayifezi lutho kuhle, zi-useless. Kuhle ukuyishiya. Ukuthi ngayifundiswa ubaba akuyenzi bengcono. Nobaba uyadideka njengabo bonke abantu, nomkhulu owangizala wadideka, konke kushona emumva nakushaka nasenza ngakhona nodingani, babe amadoda afana nathi babedideka. Njengo-Adam owadideka, kuhle ukuyishiya phansi into noma kuyisiko lakithi. Amen. Yeah. So ke niyazi ukuthi nahlengwe ezintweni ezingasho lutho, azisho lutho lezi zinto zokhokho benu, hayi ngezinto eziphelayo ngesiliva nangegolide. Ngizamela unichazela kafishane ukuthi mayikhuluma ngokuhlengwa, ukhuluma ngento ekuthiwa i-ransom. Ransom simkidnaphile umuntu, sifuna nikhokhe before simdedele. Ngalezi ayikhathi yayisebenza ezigqileni, banqotshiwe abantu kade kusempini, bathathwa bayokwenziwa igqila, basebenze emasimini, basebenze emakhishini, basebenza kuphi, bayigqila baya-ownwa. Nina senizwile ukuthi umuntu wakini ugqilaziwe nifuna ukuyomkhulula. Athi umnikazi wakhe manimfuna back kuzofanele nikhokhe denari abangaka. Kuzofanele ninikeze isiliva elingaka negolide elingaka manimfuna back. Leyo nto kwakuthiwa isihlengo, i-ransom. Ilelo gama elisebenza la makuthiwa sahlengwa kule indlela zokuphila zasezweni, hayi ngegolide nesiliva, kodwa sahlengwa ngegazi likaKristu elinqabileyo, okungathi le undle lingenasici. uNkulunkulu wakhokha ngokufa kwendodana yakhe, igazi lichaza lokho. Singaconfuseke ngendaba yegazi likaJesu. Makhulunywa ngegazi likaJesu, khulunywa ngokufa kwakhe, kwachitheka igazi okuveza ukufa kwakhe. Ngiyazi khona ababuye babe neconfusion lapho. Ubezwe noma bathandaza egameni nasegazini likaJesu. As if khona into eyahlukile between uJesu uqobo lwakhe, impilo yakhe negazi lakhe. Igazi lichaza ukufa kwakhe.
ungakureplace kanjalo. Nahlengwa ngokufa kukaJesu. uGenesis 9 uyakhuluma ukuthi impilo yomuntu isegazini. noLeviticus 17 uyayichaza le nto. Ingakho kunikelwa imhlatshelo kufafazwa igazi ngoba lirepresenta impilo yaleyo nto esuke ibulewe ukuze kuchithwe igazi. So ke masimi lapha emarket yeyigqila ama-slaves, uNkulunkulu efuna ukusithenga sibe ngabakhe asikhulule. Imali yayingeke ilunge ngoba uNkulunkulu wayecasukele izono kumele kube khona ofayo. Wakhipha indodana yakhe wakhokha ngayo ukuze thina sihlengwe kulezi indlela zezono esayithola emndenini yakithi. Niyezwa bathanda? Leyo nto imele ukuthi ithi kuthina asibuyelike lapho. Asibuyeli lapho. Uma kwakhokhwa inani elikhulu kangaka asizukubuyela lapha emumva. Uyacabanga umzali wakho kade untshontshe abantu bahamba bayogqilaza lapha isigqila sabo kuthiwa manimfuna back uzofanele nikhokhe imali, adayisa indlu, adayisa imoto, arizane emsebenzini, akhipha ama-pension akhe, adayise yonke into anayo, kudayiswe ngisho ingubo ekhaya, basale behamba nje kanje ukuze kukhululwe wena. Ithi sikhokhiwe imali bese wena uvela ubuyela khona ngoba uyamthanda kahle hle lo muntu kade kidnappile, boyfriend wakho. Sekukhokhwe imali engaka kini bese uvela ubuyela khona wena. Uyayizwa into oyishoyo kubazali bakho, uyayizwa into oyishoyo ngale mali ekhokhiwe. Uyakubona ukudelela okuvezayo. Kunjalo bangcwele, masibuyele emanyaleni uJesu afa ukuze sihlengwe kuwona. Ayisiqhuquzele leyo nto. Ukuwashiya ngemumva, silwe ngempela nezinto ezisidonsele emumva, asizukubuyela emumva ngoba hey man kwakhokhwa. Kwakhokhwa ukuze sikhululwe. Ngakho asizukubuyela kuleyo nto, imele ukusiqhuquzela lento. Uthi maye yandisa iprice uma ubone ngathi imillion alanele ufaka nelinye imillion phezukwalo. Uthi lo Jesu engikhuluma ngaye wakhethwa umhlaba ungakasekelwa kodwa wabonakaliswa ngezikhathi zokugcina ngenxa yenu. Into yahlelwe emaphakadeni lento yokuhlengwa kwakho akuyona into eqhamuke nje manje, inkulu lento yahlelwa uNkulunkulu lento. Weza wazovela emhlabeni wabonakaliswa ngenxa yakho. Wasuka emazulwini engacakwe ilutho indodana kaNkulunkulu ngoba nje ifuna ukuzohlenga wena. Wafela wena, wahlupheka ukuze wena uphume ezonweni. Ngakho ubuyela kanjani kuzona? Uthi okungaye nikholwa uNkulunkulu, yena wamvusa kwabafileyo wamnika inkazimulo ukuze ukukholwa kwenu nethemba lenu kube kuNkulunkulu. Wafa uJesu, uNkulunkulu waze wamvusa khona wena uzoba nethemba kuNkulunkulu, uphilele uNkulunkulu, ungabuyeli kulezi zinto owakhishwa kuzona. Uyaqhuquzeleka. Thatha lezi zinto uyifake emgodleni wakho. Izikhali lezi zokulwa ngazo mawulingeka. Thani mayivela into ekuhehayo efuna uyidle, wazi usingafakufana uyidle, zikhumbuze ukuthi hey yalenga indodana kaNkulunkulu esiphambaneni yashayelwa ngeyipikili, yagwazwa ngomkhonto esayidini, yashiywa ubaba ukuze mina ngingayenzi lento le. Ngakho phakamani thola self control ndoda. Awukwazi ukwenza lento uJesu ahluphekela ukuthi wena ungayenzi. Uyayimotivate for ubungcwele, uphethe usinika lezi zinto, uyasihlomisa. Number 5 verse 22. Wena wahlanjululwa emphefumulweni. Uthi verse 22, senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso ukuze uthando lwenu lobuzalwane lungabi nakuzenzisa, nithande ngokuphelele omunye nomunye kuqubuka enhlizweni. Enye indlela yokusummarize ubungcwele yilento yokuthandana. Ekhumbula uJesu esho njalo ukuthi ukuthanda ubaba, ukuthanda uNkulunkulu nokuthanda umakhelwane wakho kuyisummary yawo wonke umthetho. Yonke into uNkulunkulu ake ayisho ngendlela umuntu okufanele aphile ngayo ngobungcwele iyasummarize kulento yokuthanda uNkulunkulu nokuthanda umakhelwane. Yonke into. Angazi noma wakwecabanga isisani leyo nto leyo.
Abanye bazi ukuthi uma sikhuluma ngokuthanda umzane wakho, sichaza nje ukuthi ungamenzi intembu, ungamhlebi, ungamtshontsheli, ungamlimazi umzalwane wakho. Yebo, sichaza nalokho. Kodwa nezinto ozenza wena kube sengathi ziqondene nawe ayithinta abanye abantu, ziyabathinta abazwane bakho, ziveza ukuba nothando noma ukungabi nothando kwakho. Njengokusejusa nje umzalwane ukuthi niyocansini ningashadile, ukungamthandi lo mzalwane ukwenza njalo. Awumthandi. Ukumenzela kube nzima umzalwane ngokumfake ilingweni, wena umbizele etshwaleni, wena umbizela eyintweni eingalungile, awumthandi. Makuthiwa mthanda umakhelwane, bonke ubungcwele buphelelisiwe kuleso statement sokuthanda umzalwane wakho. Ezinye izinto noma uzenza wena wedwa ngasese, lento yokona iyabalimaza abanye abazalwane noma kuthiwa uyenza wedwa. Uyasho uPaul ukuthi imvubelo encane ivukamalisa inhlama yonke. Abantu bayawo bawele ezonweni ngenxa yokwenza kwakho wena uwedwa. Sebebona ukuthi kanti kuyenziwa kanje. Bese nabo bayaqhuquzeleka ukwenza lezo zinto. Mawona, mawungaphili ngobungcwele, uveza ukuba selfish. Uveza ukungabi nalo uthando kwabanye abazalwane okumele ngabe bayasizakala ngokuphila ngobungcwele bakho. Naye izoba ngcwele. Ngakho ayikusize nale ukunqaba ukona ukuthi hey akusile uthando ukwenza kanje, ngoba ngizobalimaza abanye abazalwane, ngizobavimba abanye abantu. Mhlambe labantu noma wona nabantu abangakholwa, mhlambe lo muntu nje uNkulunkulu befuna asindiswe, uvinjwa wena manje. Uphelo amen eBaptist. Uvinjwa wena ngoba wona phambi kwakhe. Amen. Ayisimotivate, ngiyanimotivate yini manje nashuba. Asimotivate ukubalekela izono ngalezi zinto, zikhumbuze wena lezi zinto mase ifika ilingo. Angikwazi ukuyenza lento, izobalimaza. Mhlambe lo muntu ongiyenza phambi kwakhe, uNkulunkulu ufuna asindiswe, uvinjwa yimina manje, mina ngisebenzela noSathane ukuvimba insindiso yakhe. Uthi kuPetru, khumbulani ukuthi imphefumulo yenu yahlanjululwa nina ngaleli gazi likaJesu. Imphefumulo yenu ihlanjululiwe ngokuthi nakholwa nalalela iqiniso. Umuntu okholwayo alenza iqiniso, alobey iqiniso lezwi laNkulunkulu, uyahlanjululwa emphefumulweni ngoba yilokhu ukukholwa ukulenza izwi likaNkulunkulu. Njengoba sewahlanjululwa ke, ungabuyeli ke ekungcoleni kokungabi nalo uthando kubazalwane bakho ngokuphila ngempilo engekho ngcwele. Kodwa kunalokho bathanda abazalwane ngokuphelele, omunye nomunye kuqubuka enhlizweni emhlophe. Awangabi khona ama games la, kungabi khona ukuzenzisa, asithandane kwangempela njengabazalwane, and kuvele nasendleni esiphila ngayo ukuthi abantu abathandanayo. Number 6 eyokugcina. Wena uzelwe kabusha, uzalelwe ukuphila okuphakade, ngakho phila njengomuntu onjalo. Verse 23. Senzelwe kabusha nina, hayi ngembewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Ngokuba yonke inyama njengotshani nobuhle bayo njengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali ivuthuke, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Lelo zwi yilelivangeli elashunyelwa kunina. Khumbuleni nalokho empini yenu nesono. Khumbula ukuthi wena uzelwe kabusha, uzelwe ngembewu engapheli. Ukukhumbuza le ndaba yefa elingapheliyo esilibekelwe emazulwini. Wena uzelwe ngembewu kaNkulunkulu engafani nembewu yendoda. Eyendoda imbewu ifana notshani, yavela isikhashanyana ukhule, sometimes iqhakazi, beyinhle, benemali, izinto zihambele kahle, ibuke iyinhle emhlabeni, kodwa makuphuma ilanga iyaphela, ishiphele. Impilo yasemhlabeni imfishane, injengembali yotshani iyaphela. 70 years, 80 years sekuphelile njalo kubantu abazelwe ngembewu yendoda. Kodwa wena uzelwe ngembewu kaNkulunkulu, yona ayiboli, ayifi, uyophila kuze kube phakade, unefa olubekelwe emazulwini elingasoze laphela. Khumbula leyo nto, khumbula lelofa, khumbula leso status sakho njengomuntu ozelwe kabusha ngembewu kaNkulunkulu oyophila kuze kube phakade.
bese uphila kanjalo. Niyezwa bathandekayo? Khumbula ukuthi wena ubani. Moya Ngcwele ungenile enhlizweni yakho, wakhipha inhliziyo endala, wafaka inhliziyo entsha. Igama lakho libhaliwe encwadini zasezulwini. Unendawo ezulwini, uyabalwa kuma-citizen asezulwini. uNkulunkulu ubaba wakhe akasoze akushiya, akasoze akulahla. Manje ufunane engulubeni? Uyayikhohlwa ukuthi ubani wena, isidima onaso, indlela ohlonipheke ngayo. Ngisho ingilosi zifuna ukwazi ngawo, usho njalo kulama verse sasifunda last week. Abaprofeti babefuna ukwazi ngalensindiso, musu kuyihudulela phansi as if ayilutho, kodwa gqugquzeleka ngenxa ye-status sakho njengomuntu ozelwe kabusha, uNkulunkulu ezala ukuphila okuphakade, bese uphila ngobungcwele. Amen. Thini nikhumbuze ngoma 6 bese siyakhuleka. 6 motivations for holiness. Na ubusunquphazela, awuvuke manje ngiyakusammarizela. Angazi uthembeni mawulala kukhulunywa ngobungcwele, ngoba uyayidinga into yokukusiza la. Futhi awushaya namhlanje awuthethiswa. Unikezwe nje amathuluzi okubopha leli pipe lakhe elivuzayo. Unikezwe izikhali zokunqoba lamadimoni akwahlulayo. Number 1. Funda ukwethemba izulu. Uyeke ukwethemba into zasemhlabeni. Ungethemba imali, ungethemba promotion, ungathemba ukuthi usazoshada, ungathemba ukuthi usazoba ngcono ekuguleni. Noma sifisa kwenzeke konke lokho, kodwa amathemba akho abeke ezulwini. Uzoyibona leyo nto ikudonsela khona ke emazulwini nasendleni ophila ngayo. Number 2. Wena umntwana kaNkulunkulu. Ngakho mlingise uNkulunkulu. Lonibizile ungcwele, lonzele ungcwele, ngakho nani yibangcwele njengaye. Ukungafuni ukumphoqa ubaba akugqugquzele ukuthi ube ngcwele empilweni yakho. Amen. Number 3. Yesaba ukuthi wena ubiza ngobaba, uNkulunkulu owehlulela ngokungakhethi buso bamuntu. Ungethemba ukuthi kumbiza kwakho ngobaba kuzokusindisa ekwahlulelweni uma ungayifundisi ukuphila ngobungcwele. Uma uqhubeka ukuphila ezonweni ngeke akuyeke noma umbiza ngobaba. Ngakho yesaba, ukwesaba akukumotivate njengengane yesaba ibhande bese iyaqonda nawe yesaba ngoba uNkulunkulu ngeke aze akuyeke noma ungakhonza eBaptist. Number 4. Khumbula ukuthi wena wahlengwa ngegazi lika Jesu. Musu kuyidelela le prize engake yakhokhwa ukuze wena ukhululwe ezonweni. Ubuyela kanjani kuzona kube kwakhokhwa imali engaka, inani elikhulu kangaka ukuze ukhishwe kuzona. Number 5. Khumbula ukuthi usuwahlanjululo nemphefumulweni wakho. You have been purified emoyeni wakho. Ngakho iba umuntu onothando. I-purification kufanele kwenze ube nothando, kuyisamari yobungcwele. Ukuthanda abazalwane nendlela ophila ngayo ibe njalo. Ungaphoqi purification yakho, ungacontradict inature kufanele ngabe usunayo umuntu onothando ngenxa yokuthi wena sewahlanjululwa. Iba umuntu ohlambulukile impela, ungabuyele kungcoleni kwasemhlabeni. Okugcina, khumbula ukuthi wena uzelwe ngembewu engabuni, unokuphila okuphakade okunikeziwe kwasemazulwini. Uyindodana kaNkulunkulu, indodakazi kaNkulunkulu, phila kanjalo ke ngesithunzi samadodana kaNkulunkulu ube ngcwele. Ningakhohlwa bathanda ukuthi lento uyisho kubantu abaseyinhluphekweni. Ngakho noma ingaba usebenzi akusiyi excuse yokukhohlakala. Noma ingabe awufiki kumshado akusiyi excuse leyo yokungena ezintweni zokucansa ungashadile. Noma ingabe abantu bakucindezele bayakuhlukumeza akusiyi excuse yokugcwala inzondo namagqubu enhlizweni yakho ngoba noNkulunkulu uyazi ukuthi abantu bangenzani mina. No. uNkulunkulu ufuna unqobe okubi ngokuhle. Ufuna wena ube ngcwele noma ingabe impilo yakho isebunzimeni, kodwa rise above lezo zinto ngomusa kaNkulunkulu namandla kaMoya Ngcwele bese uyayiphila lempilo uNkulunkulu afuna uyiphile. Amen.
sithandazeni.